Kusolwa ukuthi bebephuzile besilisa abaphangelele engozini yemoto encane yavansa eshayisana neloli emgwaqweni owuthela wayo ku-N2 ngaphandle kwedolobha laseMandeni. Kunezitolo zokuthi abafi bebehla izidakamizwa. Abazifikele endaweni yesigameko bathi isimo besiyimuncu. Ngakolunye uhlangothi amalungu omphakathi akhala noma-ke amalungu omphakathi nawo emndeni abafi noma-ke abekhuluma noma-ke ngokungaziphathi kahle kwabafi uma-ke sebesemotweni. Iphephandaba lithola ukuthi imoto ebandakanyeka kule ngozi ngeyomndeni wakaNcwane owehlelwe-ke ilo mshophi usezinhlelweni zokungcwaba elinye ilungu lomndeni elidlule emhlabeni ngokugula. Behlelwe ukuthi-ke leli lungu lizongcwatshwa-ke namhlanje noma-ke ngomgqibelo eNtuzuma eThekwini. Kuvele nokuthi-ke imoto ebihamba abafi ngekaMnumzane Thanda Ncwane odlule emhlabeni ngenyanga kaDisemba nyakenye. uNcwane ungiyise-ke womunye wabashone kule ngozi eyenzeke izolo-ke ngoLwesihlanu. Le ngozi idlule nemphefumulo noma-ke ikabanele sisho nomnyango wa-18 ubengumshayeli wemoto encane uSimphiwe Ngcongo uNkanyiso Mkhwanazi. Noma-ke uvele enkosini Ncwane uNdozi Khalo Siphelele Ngcongo uSifundo noma-ke uSifundo Ncwane noSenzo Ncube. Umshayeli weloli uphuthunyiswe esibhedlela isimo sakhe siyisibi. Ingxenye yamalungu emndeni abafi izwakalisa ubuhlungu ebhekene nabo ngemva-ke kokuba ithola imibiko noma-ke ngokwedlula-ke emhlabeni kwamalungayo. Umnumzane Sizwe Bhengwe ilungu lomunye-ke wemndeni uthi kube buhlungu ukuthola-ke imibiko ngemva kokuba sebebone izithombe noma-ke ividiyo. Besingekho-ke noma-ke besingekho duze nekhaya ngesikhathi-ke sithola ucingo ngesizathu sokuthi noma-ke sekejwayelekile ukuthi ngaphambi kokuba uvuke-ke uyaye-ke uye kuyobheka ifoni ubone ukuthi izinto-ke noma-ke iziphi izinto okukhulunywa ngazo. Kulapho-ke khona esihlangane nodaba noma-ke lokudlula emhlabeni komshana wami. Nokho-ke angifikelwanga-ke umcabango ukuthi kunesihlobo sami-ke sishonile. Ngithole ucingo olungazisa ukuthi noma-ke abafana bashonile engozini yemoto kusho yena. Ingxenye-ke yamalungu noma-ke ingxenye yamalungu omphakathi akhulume-ke nephephandaba ngaphansi-ke noma-ke kombandela wokuthi-ke godle-ke imininingwane yawo iveze ukuthi abafi bebengaziphathi kahle uma-ke sebesemotweni. Mina nje into engizonitshela yona ukuthi-ke labafana bebengaziphathi kahle. Ngike ngaya kubo ngiyokhuluma nomama wakhona okungiyena-ke obesele nemoto noma-ke ngamcela ukuba-ke akhuze izingane zihloniphe imoto. Ngeke ngikhulume iphutha ngithi-ke beziwuhlupho emphakathini, cha, kakunjalo. Inkinga yazo ukuphuza-ke utshwala sibheme-ke izidakamizwa emva kwalokho zingene-ke emotweni. Kwenzeka lesi sigameko nje selokhu zihamba izolo ebusuku emakubo nalaba-ke abafundi isikole bayakhohlwa ukuthi-ke kufanele baye-ke esikoleni. Angivumelani nokuthi-ke bebeye esikoleni ngoba-ke ukube bekunjalo bebezotholakala-ke begqoka umfaniswano yesikole abafunda kuzona, kusho-ke ilungu lomphakathi. Elinye-ke ilungu lomndeni noma-ke egcine lingatholakalanga igama lalo liveze ukuthi abafi noma-ke bebewintshontshile ukhiya wemoto. Noma-ke umama omncane ubengekho ekhaya elincane njengoba-ke siwumndeni besesihlelweni-ke zokungcwaba umama ongizalayo. Imoto-ke ibisekhaya. Ukhiye kugcina endaweni ephephile. Kasinalo ulwazi lokuthi abafi bangene noma-ke bangenelwe yini bathatha kokhiye bazihambela-ke izindlela zabo. Kubuhlungu okwenzekile ngoba kumndeni wakaNcwane uvele ubhekene nenkinga-ke eziningi zokushonela noma-ke oyinamuhla noma-ke okuyinamuhla ulahlekelwe ngamalungu omndeni amathathu kusho yena. Mina kwengane kwezofisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba hlangana lapha kwi-comment section.